Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa abangcwele. Akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. Baba uNsibande uyakubingelela. Ngiyamthanda uNkulunkulu wethu ngendlela akasithanda ngayo. Angazi ukuthi yini engingabonga ngayo indlela akangithanda ngayo. Yikho nginikela impilo yami kuye. Yikho konke ukuphila kwami kusesandleni sakhe. Ngiyamcela ngenze ibumba esandleni sakhe, abumbe lento afisa ukuyibumba. Kwenzeke intando yakhe ngami. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu. Singakaqhubeki ngithumelile ke ekseni imininingwane yephasika nokuthi imali ifakwe eCapitec. Ngiyacela abantu bengafaki okweshumi eCapitec. Ngiyagcizelela. Bakhona babe nenkani bakwenza. Nginama options awu2 uma ufaka okweshumi eCapitec. Option number 1 ukuthi wazi ukuthi leyo mali ingena esiphekweni, ufana nongakhiphile okweshumi kuNkulunkulu ngoba uzwile kwakhulunywa waba nenkani. Ufana nongakhiphile okweshumi kuNkulunkulu, nomkhuleko futhi awuzukuthola ngoba wena ufake esikhwameni sesipheko. Number 1. Option number 2 ukuthi ngiyikhiphe le mali ngiyiphindisele kuwe. Ubese uyifaka kabusha, usuyifaka endaweni efanele. Nginalo ilungelo lokuyitransfer ngiyise kokweshumi, kodwa uzophinda ngenyanga ezayo ufake eCapitec okweshumi. So ukuze ungaphindi, kufanele ngikukhiphe ngikubuyisele kuwena ukuze wena uqale phansi ukufaka endaweni efanele. Ukhumbuleke ukuthi usukubuyisela endaweni efanele nje sekudle imali kaNkulunkulu ngoba ngesikhathi kungena kweyesipheko kunama charges. Ngesikhathi ngikubuyisela kuwe kushaya amanye ama charges. Uma kade ufaka u10 noma ngabe ngibuyisela u10 kuwe kodwa usuhambe no2 ngenza isibonakaliso ngiyalinganisa. So wena usulimaza isikhwama ngo2 ngoba ufika wafaka u10 ingena sahlawula, iphuma sengibuyisela kuwe sahlawula. Uyabuya manje uzoyifaka kule fanele iyahlawula naleyo account. So ngiyacela nje ake sifunde ukulalela. Uyeke ukwenza izinto ezilula kuwe kanti ziyalimaza kwenye indawo. Yenza into efanele nje kwaphela ngoba efanele iyokwenza ukuthi ubusiseke. Isipheko sisifake eCapitec, okweshumi sikufake eFNB. Kumile nje lokho. Noma ngithi ke konke okunye okweshumi, eyokwakha ngoba khona abanikela umnikelo wokwakha, eyolibo, ewesihle uhamba vangeli, zonke zingena kuFNB. Isipheko kuphela esingena kuCapitec. Isipheko kuphela, hayi okunye. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngicabanga ukuthi icacile indaba. Sesingaqhubeka sinikele okwesipheko kwethu kwephasika. Iyaqhubeka umsebenzi. Isikhona ibranch yesibili, isijoyinile iHammersdale, isibalethile abantu. Kuqale uMtubatuba kwalandela iHammersdale. Angazi ukuthi ubani uzolandela. Kuyangijabulisa uma befundisi benza kahle kangaka administration yabo, behlelekile nabazalwane babo. Amagama aweze silungise bese ke imali ngaleso sikhathi ezoba khona ngaso bese yathunyelwa ke kuCapitec bese nitshela usikhwama ngoba uyayicontrol ubhala phansi ebhukwini. Uma kwenzeka kuCapitec ngiyalinganisa kuno 500 rand kanti ebhukwini kuyena likhomba ukuthi kuno 300, kusho ukuthi kukhona ongareportile kusikhwama. Uma ureporta kusikhwama uyayibhala imali yakho.
so wena uzoyifaka bese ungareport bese izinto zingabhalansi. Ngiyacela-ke ukuthi si-report kuBaba uNsibande, sireportela ukuthi sihlelelwe phela indawo yokulala. kuBaba uNsibande ufuneka sazi ukuthi njengamanje abantu bephasika bangakhona kuzothi mase kusondele sibone ukuthi sithenga inkomo eyodwa, inkomo ezimbili noma inkomo ezintathu, negrosa babone ukuthi bagrosa kanjani. Asiza lapho lamafigures ekugcineni bese sibona ukuthi kulalwa kanjani, bangaka abesilisa, banganela kuphi, bangaka abesifazane. So kusemqoka-ke ngendlela emangalisayo ukureporta kuBaba uNsibande. Baba uNsibande ngiyeze enkonzweni zephasika, abanama-branch kureport umfundisi. Uma uzoza nebranch ethize wena uncike kuyona, cela yona ikureport ngoba agcina amafigures esekhuphuka. Uyazireporta wena la, ngiyalinganisa, kanti mhlawumbe uzana emafakatini. Emafakatini bayareport nampa abantu abezayo, kanti wena usuzireportile uwedwa. Ngiyacela uma uza nebranch kodwa ubungabhilongi kuyona uwedwa nje la ukhona kodwa usucelile kubona, bacela ubatshele, ungasho ukuthi bazokureport ungashongo. Ngiyacela-ke ningireporte kanye nabazalwane benu ukuthi ngikhona nami ephasikeni. Kuzokwenza izinto zibe lula lokho, singabi namafigures amakhulu kanti abantu baphansi, noma sibe namafigures aphansi kanti abantu baningi. Ngiyabonga-ke, ngethemba icacile kakhulu indaba esikhuluma ngayo. Asiye enkonzweni, singadli isikhathi kakhulu la kanti sisafuna ukuzintshumayelo yasentabeni. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke, simnxuse uNkulunkulu wethu abe kanye nathi ngomoya wakhe ongcwele. uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onesihawu, siyathandaza egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu, umphefumulo wethu uyakutusa ngothando sithande ngalo. Imphefumulo yethu iyakubonga, sithi siyabonga Nkosi, ngoba wena wedwa othethelela izono zethu, wena wedwa welapha zonke izifo zethu, uzusiqhelise ngomusa nangobubele, usuthisa ukulangazela kwethu ngokuhle. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, siyacela ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Busise kube yilona loyo lalele, izwi lakho liwenze umsebenzi ngoba liphilile, linamandla, libukhali kunenkembe eyisikanhlangothi zombili, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, akekho njengaye, akekho ofana naye. Sidineka izolo sinombuzo. Wena mawubona isixuku wenze njani? Wena mawubona isixuku wenze njani? Matthew chapter 5 verse 1 and 2. Sisagxilile ku verse 1 and 2. Sofunda-ke. Kwathi ebona isixuku wenyukele entabeni, esehlezi phansi, abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa. Uthi umbuzo, wena mawubona isixuku wenze njani? Khona abantu mabebona isixuku bekhulume ngeNkosi uJesu. Khona abantu mabebona isixuku bakhulume ngekhaya lezwi. Khona abantu mabebona isixuku baxoxa indaba nje nezinganekwane kanye nesixuku. Khona abantu abathi ababona isixuku emoyeni bengasiboni ngamehlo enyama. Labo yilabo abakhuluma ngekhaya lezwi kuFacebook wabo. Bangimangalisa, khona bathi uxolo bavele babhale kuFacebook kuthi ufuna ukwakheka kumoya, kune group enje kanje kanje, uma ufuna ungena kulo group ngicela u1 2 3 no 4 bese yithulela. Khona abantu abafaka abantu every day. Mangibuza bathatha apha abantu kuFacebook. So mayisemthintile uyamthinta-ke, amfonele, baxoxe, amchazele ngekhaya lezwi, amchazele ukuthi lisebenza kanjani, bese umuntu ngifake. And uma bemchazele kahle, labo bantu irate yabo yabantu abaphuma ekhaya lezwi very low, abaphuma labo bantu. Ngoba beze bebone advert kuFacebook, uze umuntu elethwa izinkinga ezithize zokuthiwa kukhona
igroup esizayo kanje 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 kanje, bese beza ke abantu usuyabachazela ke, ungashiyi ungakhohlwa ukuthi uthi ama-emojis awasebenzi, ubatshele ukuthi awasebenzi ngoba kukhona abangazi ukuthi ayasebenza. Usubachazelile usuyayithatha imininingwane usuyayiletha, usungumqhele wakho njalo ezulwini, sekusitshekelwe ezinye zezono zakho njalo ezulwini. Hawu madoda, kwaze kwalula. Wena mawubona isixuku wenze njani? Bona basibona kumoya bese beshona ku-Facebook bolanda isixuku. Wena esakho usilanda phi isixuku? Uma ubheke efonini yakho, bangaka abantu owazana nabo ongakabatsheli ngekhaya lezwi? Mhlawumbe unama-contacts awu-100, mhlawumbe awu-300. Yazi mina wami mangakanani ngenxa yekhaya lezwi? Agijima ko-24,000. 24,000 abaphumile nabakhona, ama-contacts amaningi. Wena-ke awuna group etheni noma unayo-ke, kodwa nje abantu owazana nabo bagcwele lapha ama-contacts akho. Usubatshelile bonke ngekhaya lezwi? Ngicabanga ukuthi ngisho izolo ngathi sisalelo 900 sifike ku-10,000. Uyazi ukuthi uma wonke umuntu engakavakashela ama-contacts uwaphenqa nje nga-1 uscroll ubuke mhlawumbe uzophuma no-5 ozowuchazela uvume ufake ekhaya lezwi. Cabanga-ke uma wonke umuntu ola engaletha 5 noma-ke nje kalethe 1 bese niwu-9,100, ukuthi ngabe nilethe omunye u-9,100 sesingaba no-18, athi shaya umhla 26 esigijima ku-18,000. Kodwa-ke sicela nje thina u-10,000 by 26 March. Hhayi-ke lakho sekuyadlula nje, ngikhuluma ngokuthi wena mawubona isixuku wenze njani. Bengisakuchazela khona abantu mabebona isixuku bacabanga ikhaya lezwi, bacabanga ikhaya ezulwini, bacabanga inkosi uJesu basebenze. Wena ngazi noma uyasebenza yini. Uthini umbhalo weHubo 121 verse 1? Uthi ngiphakamisela amehlami ezintabeni, usizo lwami luvela khona. Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Phakamisela amehlo akhe ezintabeni. NoJesu wathi mayebona isixuku wakhuphuka intaba. Ngoba intaba. Mina ngisho intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngisho intaba. Hayi bayangizwa abangizwayo, kodwa ngisho intaba la kubonelelwa khona. uJesu mayebona izixuku wenyukele entabeni. Umbhalo weHubo 121 uthi ngiphakamisela amehlami ezintabeni, kulapho usizo lwami luvela khona. Athi usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Khona obathi uma behlangabezana ney'nkinga babheke phansi emathuneni kwabadala abathi bazobasiza. Asibheki phansi, sinako kwaphezulu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu Baba. Asikunako komhlaba, khohlwa komhlaba. Ngeke ngajabulisa obunye ubufakazi ngikholwa ukuthi uzobuzwa mhlawumbe kusasa, angazi. Noma-ke sobe sisendleleni, angazi ukuthi kuzosebenzeka kanjani bazalwane. Ngokudinwa inkosi suke ekuseni kusasa kude eMpumalanga 8 hours mawujikeleza eSwazini. Kodwa mawuzonqamula kuyona u6 hours, nqamule phakathi uphuma ngale. So-ke ngaphandle ukuthi sishintshe nomama khona indlela esifisa ukuhamba ngayo. Ake ngishiye kanjalo, ngishiye ilenga. So kangazi ukuthi sizosebenza kanjani. Ngiyasaba ukuthi ngithi ningangithumeleli ama-message ngoba abantu ngiyabafuna. Mhlawumbe ngizolithola ithuba lapha lokufaka abantu. Ngiyafisa nje sifaka abantu. Ngiyafisa nje nilethe abantu ababhukhayo nakho konke okunye. Kume nje kumele iMonday, kume nje konke kulethwa abantu. Mina nginika isiqiniseko sokuthi ababhukhayo ngoqala laphaya, ofike kuqala abhukhe kuqala, ofike kuqala abhukhe kuqala. Ngoba noma ningabathumela ababhukhayo uzithumela ukuthi uyabhukha, ngiyacabanga uma ngasithola isikhathi ngo-attend abangenayo bese wena ngikulandelisa nje kahle. Angidluleke, angikho lapho, sisenkonzweni kahle kahle.
Uthi-ke ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni lapho usizo lwami luvela khona. Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Nenkosi uJehoshafati mawufunda ngayo lapho ibona isixuku khona yakwenza. Ngibuza wena mawubona isixuku wenze njani? Ushayula uvalo? Uyesaba? Engane mkhulu kuwena kunosezweni ngaphandle uma lo mkhulu engekho kuwena. Hayi mayengekho kuwena phela vele uzokwesaba. Kodwa mayekhona ukwazi ukwesaba ngoba mkhulu okuwena kunosezweni. Ubani okuwena? Uma kukhona umoya ongcwele kuphelele ubuthathu bezulu ngoba uNkulunkulu Baba noJesu Kristu indodana bahlala kithi ngomoya ongcwele. Bahlala kithi ngomoya ongcwele. So mawunomoya ongcwele uphelele. Kodwa akahlali endaweni engcolileyo. Akahlali kumzalwane othukayo. Akahlali kumzalwane onenzondo. Akahlali kumzalwane ohlebayo. Akahlali kumzalwane onenkanuko. Akahlali kumzalwane ongcolile. Uhlala kumzalwane ozihlanzile egazini lewundlu. Ungumzalwane onjani wena? Mawubona ixuku wenze njani? Noma uyabaleka ufuna ukungoni noma uqonda kuzo ngqo uzitshele ngenkosi uJesu? Engane uyahlala nazo eTexini. Wenze njani eTexini? Usonga umlomo wakho uzithulele ufaka ama-earphones ulalela inkonzo esixukwini. Usuke uyilalele kodwa lapho ngizothi mangithandaza wena ungaguqi. Waphela mina ngisenguqile la mangithandaza. Ngilindele nawe uguqe lapho ngilalele khona. Ngiyabuza, wenze njani mawubona isixuku? Gibela ibhasi, buya emsebenzini noma uyakhona, faka ama-earphones. Wenze njani mawubona isixuku? Siyazini ukuthi usindisiwe. Bayazini ukuthi uyakholwa. Onamahloni ngenkosi uJesu naye uzoba namahloni ngaye. uJehoshafati-ke uthi lapha kwiZechronicles zesibili chapter 20 verse 3 uJehoshafati wayeseshawula uvalo wabhekisa ubuso bakhe ukumfuna uJehova wamemezela ukuzila ukudla kulo lonke lakwaJuda. Uma bembikela kuthiwa nazi ixuku zempi ziyeza ziyakuhlasela washawula uvalo okwakukubi kodwa lumshaya kangadideka. Wabhekisa amehlo akhe kuJehova wakhuleka wazila ukudla. Eyinkosi wamemezela isizwe sakhe sonke ukuthi asizile ukudla. Iyona ndlela leyo okufanele mawubhekana nenkinga ukhumbule ukuthi sizile ukudla. Bhekisa amehlo akhe ezulwini ngoba ilapho usizo lwakho luvela khona. Bhekisa amehlo akhe ezintabeni. Hayi uhambe ezinyangeni. Hayi uhambe kwabafile. Wena uyaphila wena ufunani kwabafile? Ngempela uzokusiza ngani umuntu ofile? Webazalwane, ake siye kukusheba ivangeli. Asiye kukuhlanganisa izinto. Mkhonza uJesu yena yedwa. Uzombona egilela imanga. Uzombona enza izinto ezingenzeki. Mina ngisho uJesu yena yedwa. Hayi asimkhonzeni bafowethu. Asimkhonzeni uyakhonzeka. Uyakhonzeka futhi kuyaphileka. Kumnandi ukuphila naye. Inceku kaElisha lapho ibona isixuku sama-Aramu. Yenze njani? Hayi mina ngisakubuza, mawubona isixuku wenze njani? Inceku kaElisha lapho ibona isixuku sama-Aramu. Amakhosi esibili chapter 6 verse 16 and 17. Wathi uElisha encekwini yakhe, ungesabi ngokuba banathi baningi ukunabanabo. Ngoba yayisisaba inceku kaElisha uGehazi. Yesaba lapho ibona isixuku. Sisondela kuGehazi. Yabona ukuthi nami ngeke ngisindi sizobulawa la. Wathi uElisha ungesabi ngokuba banathi baningi kunabanabo. Verse 17. Elisha wakhuleka. Wathi Jehova ake uvula amehlo ayo lenceku ibone. uJehova wayivula amehlo yabona bheka intaba yayigcwele amahashi nezinqola zomlilo nxa zonke zakhe uElisha.
Ilokho kufanele sicele kuNkulunkulu, uzusabe nje. Ingoba wazi ukuthi abanawe baningi futhi bawumlilo. Ngoba wenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Yena uqobo lwakho ungumlilo oqothulayo. Phela nje udingayo uvulwa amehlo uye kukwesaba uSathane. Ungamoyiki uSathane. Ungamoyiki ongendawo. Hayi ungamoyiki. Bhekisa amehlo akho ezulwini. Zilukudla. Khuleka ufunda iBhayibheli ngoba ongakuwe mkhulu kunosezweni. Uyasazi isixuku esihaqile. Siyinkinga kuwe, siyimpi kuwe noma ubona ngeso noma ubona ngeso lika Jesu. Kodwa nje lesixuku esihaqile siyimpi futhi siyinkinga kuwe. Athi uJobe umuntu ozelwe ngowesifazane akasempini yini uma ekulomhlaba. Sisempini bafowethu ungazikhohlisi. Futhi impi iyashisa kakhulu uma ususindisiwe. Ayakukho kulula uma ususindisiwe. Impi iyashisa kodwa siyanqoba ngenkosi yethu uJesu. uJesu kuMathewu 9:36 ebona isixuku waba nesihe ngaso ngokuba sasikhathazekile sihlakazekile njengezimvu ezingenamelusi. Besikhuluma ngokubona isixuku. Sizoqhubeka ngokugcinwa inkosi. Kusasa sithi esenyukelile entabeni wahlala phansi wabafundisa. Wahlala phansi abafundi bakhe beza kuye wayesevula umlomo wakhe wabafundisa. Ngokugcinwa inkosi sizokwenza njalo kusasa. Sithole sithamele lenkonzo khona sikhona endleleni sibheke eMpumalanga province. Kodwa nje ngithi mina namhlanje uma ubona isixuku wenze njani? Ngoba lesi sixuku siyinkinga kuwe, siyimpi kuwe. Noma isixuku sibona ngeso lika Jesu lapho ebona izixuku waba nesihe. Ngokuba zazikhathazekile, zihlakazekile njengezimvu ezingenamelusi. Ungambona ejabule umuntu wezwe kanti ngaphakathi akajabule. Ungambona ehleke crack ama jokes kanti mayiseyedwa kunzima. Ukhona wena uyisolution. Ukhona wena nganono Jesu. Uthi uJesu siwusawoti womhlaba. Ukudla okungenawo usawoti akutaste kahle. So uma ke abazalwane bengusawoti womhlaba benza ukuthi emhlabeni kuhlaleke kahle noma kungekuhle ngoba umuntu unoJesu. Singukukhanya kwezwe. Ezweni kumnyama. Kodwa makukhona wena njengomntwana kaNkulunkulu kuba nokukhanya. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Angiguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela ubusise kube yilona loyo lalela lenkonzo kakhulu khulekela abagulayo. Ngiyacela Nkosi ubaphilise. Ngithume isakhe isandla phezukwabo esinengalo eluliwe wakhipha ngayo lengalo nesandla abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Nangumntwana wakho Nkosi, ngiyacela umphilise, ngimnikela kuwena. Lo mzimba uyithempeli likaMoya oNgcwele. Lo mzimba akusiwona umzimba wokudlala amadimoni. Ngiyakhuleka ke Nkosi ngithuma izwi lakhe linamandla elibukhali ngaphezulu kwezinkembe ezikanhlangothi zombili. Ligijima lidlula umbane, lidabula umlilo, lidabula amanzi, liphilile. Lihlaba lahlukanise amalunga nomkantsha, lihlukanise umoya nomphefumulo. Lahlulela imicabango nezizindlo ngoba kukho okungekho bala kuwe. Ngiyacela ke liwenze umsebenzi nakuye lo lalele futhi liphilise ngoba ngezwi lakho uyaphilisa. Dumo lonke silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Siyabonga usubaphilisile. Siyabonga Nkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa abangcwele, akekho ufana naye, akekho njengaye. Bawunze bande useyavalelisa.
uthi uJesu Kristu uyinkosi.